Sibingelele sikwamukele uhlelo lezikaPoqo World Studio. Uya like, uya commenta, uya subscribe. Siphethe ikhehla la Gobela wami uzozethula ukuthi sikhuluma ngobani. Sibingelele ikhehla la ke. Yebo ngosami ndothi amadoda qhawe lami ngiyaphila kakhulu. Yeah. Ngicabanga ukuthi ngoba ngilapha nje ngisuka eKZN. Yeah. Ngicabanga abalapha abaningi bamahluthuka. Yeah. Uhluthuka indoda eqinisa. Yeah. Engafuni ukubhenceza, engafuni ukuya eceleni. Yeah. So njengamanje kushaya icilongo kwathiwa asize lapha eGoli. Yeah. Sizokhuluma ngabantu bokufika abathinta ikhambi lethu. Yeah. Nenhlahla ke ikhambi lethu abazi ikhambi lethu lisuka kithina kithi ekhaya kithi ikhambi endlenkulu yabo. So mina bafethu into enginathi mengifika la kuyangidumaza kakhulu angibabona belapha. Yeah. Kodwa balapha eGoli kodwa kunabelaphi abanamakhemisi la abokufika. Kodwa manje sizela sizokhuluma ngamakhemisi abelapha bokufika namasonto okufika angithabo. So uma selapha nje manje sizokhuza umhlolo ngathabo ukuthi leti yenzeka kanjani ngani ngoba ekugcineni kunabelaphi abasafufusa yabo abazohamba beyothenga unukane emakhemisi ngathabo befike benjani bemnike inguduzi etheni unukane enikeze umuntu yokukhatha kufanele unjani lo muntu awekhatha uyaphuza uyabona. So ilonto leyo ezama ukuthi ngoba silapha nje sizokhuza lo mhlolo ukuthi amakhemisi okufika sithi phansi bafowethu asilisana athabo kodwa egcineni bona amakhemisi abayeke ukudayisa imithi yesintu sithi ngoba egcineni thina siba u-front page ephepheni. Makhona umelaphi ophazamisekile noma olaphile kwabakhona inkingana yabona kuthiwa umelaphi wendabuko angithi yabona. Kodwa thina akukho lapha esibangala khona motho udokotela ubulela umuntu nomathi udokotela umuntu esibhedlela ufika umuntu wakhula esibhedlela waseyashona umuntu asibangale indawo thina asikhiphe umuntu ku front page yathi yabona. Okwami enginakho engifuna ukubuza singabe lapha endabuko thina simangala kuphi thina ngoba thina asikho isivumelwano nohulumeni lapho osene khona wathi welcome belapha bendabuko. Kukhona ke iphuzo okwalithinta engilibona lithi baleke kakhulu lapho khona ushaya khona ngqo kuba lapha bendabuko bebonke ubahlanganisa uZulu noma ngabe ngaphansi uthi abayeke lento ukuthi uma ngabe besebenza bephinde futhi besebenza ngale ndlela engcolile. Manakhe lapha yazi ukuthina thina yabona njengoba manje sibhekane nomkhankaso lo ukuthi mhlasimbe sikhuza umkhuba wabelaphi bendabuko angithi yabona. So laba bokufika so kwanathi iziphi izinto onathi niyazenza izinto ezikhona thina sinakho siqola abantu imali angithi ngizwa thina sinakho ukuthi umuntu efike ezothwasa egcineni sekumeza umfazi wami angithi yabona. Izinto uyamlala manje angithi yabona. Izinto wrong esigodlweni into engafuneki akufanele ukuthi umuntu ufike uzothwasa wena usuyambhebha angithi yabona kuyicala ngisho ehlozini. Kodwa uma ngabe uphiwe noma umuntu onikeziwe abantu abadala lalela ke la kunabantu abangena kunabantu abangena bala mkhulu uyiphinde angithi yazi khona abantu abangena khona abantu abangena abantu abadala umehluko lapho njengamanje thina kuthina sisodwa singamazulu silonke mana ke mkhulu ufuna ucacisela umbukelo sekhaya ngoba sibuka izinkumbi zabantu izinkulungwane futhi njengomuntu osekhaya othi yena ufuna ukwelashwa abantu bahlale begula ungamxwayisa kanjani futhi ungathi uzombona kanjani umuntu ngempela ongekho kulento umuntu okulento no khala yazi thina engizokubeka nje kulesikhathi samanje angithi yabo thina sikhuluma ngabantu bokufika sithi abaye ukudayisa imithi njengamanje kunakho imashini mashi kuthiwa abahamba abantu bokufika angithi yabona thina siyagijima siye kubantu bokufika seqa amabhoda angithi yes sizofuna phela lento ukuthi abantu beze kugcwala egcekeni kubhuze egcekeni kanti wena awunayo into yokuphilisa abantu
yabo lento ibisikwenza ekugcineni wena usuduma kabi manje umelaphi udla imali zabantu kwasha kacisha kanti wena awuzange waqala wahlala phansi wafuna ukwazi ukufunda ukuthi umuntu ulashwa kanjani yabona mphathi wami mina njengoba ngumlaphi wendabuko nje uhluthuka abaningi babulithi bangazi yabona umuntu wesifazane akubalekile ukuthi umlaphi umuntu wesifazane umuntu wesifazane ungamlaphi angithi kuzwa kahle melaphi yakho ngithini akubalekile ukuthi umelaphi kodwa melaphi izwa lapha ngikhona angithi yabona yabona uma kufika umuntu usami isikole umuntu wesifazane ngiyafika ngihlole ngiqede finish mase fanele uthuthwa mase uthofoto drive race ngiyaphuma okay ngithinta umngamo mam hamba lapha esikolweni umgcabe lapha lapha lokuphi nalapha ngoba kusasa ubalekela into engibalekelayo kusasa ngizokhulumeka kabi angithi yabona mhlasimbe kuzokwenzeka ukuthi uthunywe inyanga thile angithi yes wathi akeze lapha ekhaya kanti leyo nyanga mina ngicabene naye angithi yabona ekugcineni uthume umuntu wesifazane kusasa mina ngizokuthiwa ngidlala umuntu wesifazane noma kuthiwa bheki esigodlweni uma sengikwenza ngibale into efana enjalo ungathini